Ungqongqoshe wezemidlalo, ubuciko namasiko uNathi Mthethwa namhlanje uzohlonipha ingwazi, yombazi, usonkondlo kanye nombhali uSolwazi uPitika Ntuli ngaphansi kwezindondo eziqala khona namhlanje iFantuka of Living Legends Recognition Series eMuseum Africa eNewtown eGoli. Ukuzwa kabanzi sixhumana nayo ngohlelo lokuxhumana iZoom kodide sikwamukele eindabeni zasemini. Umcimbi wokuhlonipha uzosingathwa ngaphansi kwesiqubulo esithi Sculpting the Life and Times of Prof Pitika Ntuli. Nakanjani iqhaza lakho kwezobuciko nokuhlaziya nje impilo yabantu ngomsebenzi wakho libanzi kakhulu, sitshele ngomuzwa wakho ngokuhlonishwa usaphila. Ayikho emnandi yokuthi uma wenza into enhle abantu bakudumise. Ungahambe emhlabeni ubone kwagathi abantu abakuthandanga ngathi wena uyabathanda abantu. Kungithokozise kakhulu kodwa hayi mina ngedwa, laba engisebenza nabo engihamba nabo losuku ngelwabo nabo. Uma sikhuluma nje ngeFantuka of Living Legends, lapha sikhuluma ngoma kade bona emkhakheni wezobuciko, kepha ke kubekwe ngolwimi esingathi lisetshenziswa kakhulu emalokishini okhona kuwo iSoweto. Yabona labantu abasebenzisa labalimi elokishini bathi ulimi lethu leli nathi siyahlonipha, ulimi lasiza uma sisalwa nokudlopha bobandlululo saziqalela ilimi lethu. Nje ngoba iningi lalabantu abazoduyiswa njengami nje, ilokishi nayo inengxenye yayo eyayidlala empilweni yami. Angiboni inkinga lapho. Siyakubongela kakhulu ke Mphemba ngokuqokelwa lezi ndondo. Sibonge kakhulu ke futhi ngesikhathi sakho.